Kakhulu inkundla yezomthetho ifikelele kwesi sigwebo. Ubuxoki abunandawo bunoya kuyo. Ndiyayazi uba uMzingisi akanashwa, nangoku ke sisatsho uba asizukuyiyeka le nto, kuba sasithe bubuxoki iqala, samnika uPublic Protector zonke into ezibonakalisa uba bubuxoki. Yena wadecide ungahoyi nanye kwezo, kuba wayengazange uphanda le nto, wayethunyelwe ukuzokwenza le meko ayenzayo, edlala umdlalo wezopolitiko ngeofisi ebaluleke kakhulu. Imindeni emihlanu yaseMangaung eFree State ishelwe yimizi yayo, okusolwa ukuthi kudalwe ukucisha kukagesi. Izisulu zithi zibhekene nesimo esinzima njengoba zingazi nje ukuthi zizokhala kubani. Indlu namagumbi amane uMalike Bitso ahlala kuyo nonkosikazi wakhe nabazukulu ababili ishe yangqongqa. Lo mlilo uqubuke ngemuva kwemizuzu embalwa ugesi ubuyile. UBitso ulahlekelwe yizo zonke izinto zakhe, kwasala imoto kuphela. I'm hopeless and I don't know where will I get the assistant to rebuild the house, because I've built this house for it's long away that I'm living in this house, and all my goods have blown away. Lezi zakhamuzi ezishelwe izindlu zisola uhlelo lokucisha konke ugesi. Ke seboko ntho e etsahalang. Uthi into ebuhlungu lena eyenzakalayo, kuyimanje sekushe izindlu eziyisithupha, kubalwa neyakhe. Seven ke e shileng maobane. Inkampani ephehla ugesi eMangaung iSentlek ithi ayikazitholi izicelo zezindlu ezicekeleke phansi ngenxa yokucishwa kukagesi. Izakhamuzi zixwayiswe ngokusebenzisa abantu abangenalo ulwazi ngogesi uma zilungiselwa wona. Well, we would like to advise our clients to always make sure that whenever there's electrical work that has to be done in their own individual households, they must make sure that they get accredited people. Ihhovisi lomvikeli wabathengi eFree State lithi ukucishwa kukagesi kumele kuthathwe njengodaba olubucayi, njengoba uMengameli uCyril Ramaphosa ememezele isimo senhlekelele ngenxa yenkinga kagesi ngesonto eledlule.